Gross yaka Mseleku per month, gross, I think now is around 30,000. Gross. Ibuke kanje lento amagongwe namafutha zonke lezinto ziko 4,500 bese ufaka izinto zokucleana, you see, so kusho ukuthi izokunikeza lapha ko 6,000 and nakhona kuncane per household, so bese uya multiply kusho ukuthi sofika ku 30, so kusho ukuthi the income efanele siyenze thina fanele ibe ngaphezulu kwalokho. Okay, ufike siqale ku point yokulingana, equality, ukuthi bonke fanele bathola imali elinganayo, bese siya kwe reality yokuthi lo wamuzi unezingane ezingaphi, kungapha abantu, kusho ukuthi sifike sibalinganisi, sithi niyalingana ngoba namakhosikazi, so you deserve so much. Bese sithi kuyiqiniso kodwa ukuthi izinkwa ezidliwa kaMasibanibani azilingani nezinkwa edliwa kaMasibanibani, therefore ubaba ke manje fanele anikeze a top up, kodwa based ekutheni i-reality thini, because amakhosikazi azocompete ngokuthi why ubani umnika imali engaphezulu kweyami mina nginike encane, so fanele uthi nayi imali yeni. And ku-right uma ngabe uyothenga in bulk, it's fine, but sometimes ama-preferences abantu awafani, so khona ozothi angithandi le rice, ngithanda le rice, angithandi lo flour, ngithanda lo, so ukuze ungangeni kulezo zinto keep imali, transfer imali kumuntu nomuntu, you know, we can trace imali ukuze sibone kungekho ama issues, so the basic needs ziyafana, bese kuhluka ngokuthi lo muzi nalo muzi udingana. Fana no petrol, we try to subsidize petrol. You see ungamangala mangisho lento, we try ukuthi as a family sonke si subsidize, and lezi izimoto zingenisa income bahamba njengaso, so you can imagine ukuthi ke expenditure ingakanani ke esibhekene nayo. Everyone, welcome back to Sunday Live Show, and thank you so much, guys, for tuning in. Well, guys, I was listening to Ubaba Musa Mseleku ekhuluma ngendaba yokuthi emzini wakhe usebenzisa imali engakanani for ukuthengela amakhosikazi akhe igrosa noma umndeni wakhe kubala nezingane zakhe ukudla, ukuthi like udivide kanjani ukuthi lo kufanele ngimnike imali ethize, lo kumele ngimnike imali engakanani. Uthi roughly it's 30,000 rand per month, roughly, guys, but it's even more than that. So guys, maningi ke amadoda especially laphana kuhlelo umnakwethu athanda lento eyenza ubaba Mseleku ukuthi athanda ukuganwa isithembu. Abanye baye bathi mhlambe isithembu sifunwa obaba mkhulu abangasekho, sifunwa idlozi noma ngifuna ukwandisa umuzi wasekhaya, you know, ziningi izathu ezenza ukuthi umuntu afune isithembu. But into ubaba Mseleku anokuyiveza ukuthi ke, can you afford isithembu? Unayo yini imali to take care of your family? Because most yabantu laphana kumnakwethu abanqaba isithembu it because uthola ukuthi indoda ifike yamlobola yangamqetha, so ifuna ukuthatha omunye wesibili, so you know, so bakhayela ukuthi ngcono uqede mina kuqala then bese uthatha omunye unkosikazi. It's okay, omunye ukhala ngokuthi yes ungilobolile ungishadile ngonkosikazi wakhe, anginawo umuzi ngihlala kubo, akakangakheli mina umuzi, but sefuna uthatha unkosikazi wesibili, you know. So I think ubaba Mseleku ufanele enze izinto enjengembizo la izohlala khona namadoda akhulume nawo awachazele ukuthi how to take care of isithembu ke manje, because he is the role model kahle kahle abantu abaningi babukela kuyi. But when it come to this part ye affordability, most men aba afford ukuthi bangathatha amakhosikazi are more than 2, you know, are more than 1 actually, because guys, we cannot lie, life is very expensive, impilo iyabiza, abantwana bafuna ukudla, bafuna ama university, like it's needing ngempela indoda enama muscles financially, ubona ukuthi no, this man can really take care of the family. I don't think most women can have a problem ukuthi umnyini wami uthatha isithembu if ngempela ilokhunjana, if ngempela indoda yakhe iya afforda and iyawunakela umndeni wayo. Angazi ukuthi
ukuthi uthini umbono wakho ngale ndaba guys. Awubeke siza ukuthi uthini ukuthi umuntu ongenayo nje imali kodwa isithembu esifuna noma sifuna bangasekho noma sifunwa mhlambe kwashona umfowabo ufuna ukuthatha unkosikazi kamfowabo, something like that, kodwa engenayo imali angasithatha yini isithembu guys. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.